Sanibona wema church police. Yebo. Usana ukusilawula engazi ukuthi uNkulunkulu unike nini umthetho okugada thina. Hawu. Aniwona ama firstborns asezulwini. Ain't no way, boy. uNkulunkulu akusiyo wasemakini. Akekho umuntu engamfunjenga nomuntu ekuduma isonto nje kuyena sabathe siyakhuluma ufake isonto. Uzokutshela ngeWednesday service, Thursday baptism, It's a scam. Friday carnival of what. Akusi real life leyo. Shothi wena impilo yakhe inkolo of Monday to Monday akukhonakala. uNkulunkulu akabaleki. Sonke sinyuka iBhayibheli elifanayo. Mawungibona ngathi singenza into ongayithandi wena. Hamba wena uyokwenza into eshiwe iBhayibheli. Uqhubeke nokukholwa kwakho. Ungiyeke mina. Let him cook. Let him cook now. I said, let him cook. Joni icala lamzalwane osebenzayo ukuthi akasitholi isikhathi sokuattend inkonzo ebandleni. Ukuthi wena usebenzi into iphilelayo ukuya enkonzweni Monday to Friday. I-choice yakho. Uyisiqila senkolo udoti nje uyiwaste noma nolungcono. Musukwenza abantu abasebenza ifanele bondla imndeni yakho fanele bondla ingane zabo. Ubenze ngazi ukuthi bona bekho connected noNkulunkulu ngoba bakhonza ngeSunday kuphela. Yeah, ukuzwila lokho.